Oh, umuntu wenzani kodwa Nkosi? Sibhekene nazo. Yizwa yonto la. Hey wena, ngiyanibingelela man. Shit. Masithunywa. Hawu, bakithi. Right nganza wethu. Yekela nona. Ya. Yekela nobana. Bakithi. Ayingene ngidinga nje massage nje manje. Awu manje ngidinga massage ngike ngathatha i-power nap ebuhlungu kanjani. Nganza wethu uyabona ama nap azosibulala ama nap. So shona yazi bethu vele singavuki. So qeda kuvuka no wena. Kade ngivukile lezi. Ngivukile ngothatha impahla zami. Kodwa nje hey ama nap azosibulala. Ibele ngithi ngemassage hayi ibele izowenzani ibele manje. Ade ngikhoke rent inhliziyo yami ibuhlungu kabi. Kubuhlungu la. Inhlabathi kaJehova le, insimbi kaJehova le. Ukuthi sikhokhisa ama rent makwenze njani noma ngasi. Add for YouTube and the YouTube Music app all together. Try 1 month free. Hey, mfethu, hey. Yabo nje ngibhlungu nje moyeni. Yes. Hey. Hey, kasiyabi nje. Hey. Sinazo, bonga. Yadle ko. Ya. Hey. Uthini? Ngiyajabula mangibona. Yazi you have any 30 days uzophola. Hey, mfethu.
ngiyakhala mina. Ngibhlungu enhlizweni. Kabhlungu. Ngathi umuntu uzophinda athathe enye i-power nap. Why? Akunamali. Inkinga la ikhona. Ngiceda ukukhokha i-rent manje. Awu phakathi kwayo. Nile kufihleni kukaGodo. I'm your biggest fan. Zoleka, oh, thank you so much for that, man. Ngizanda ukukhokha i-rent inhliziyo yami ibuhlungu ngakho. Madleka, hayi, yaphi lo mdala sacela sikhulume ngalento okuthiwa hey. Madleka did not go to work now. Okay, sorry, you? Yamkhophandeni. Hey, lothi Madleka, hey Madleka usiya. Ukhokha malini rent? Futhi lo mbuzo lo ungawubuzi uma ungeke ungiphi imali. Lo mbuzo nje phosho lo umbuzo wrong. Oh, alright webafu. Yabo, umbuzo ubuza uthi Madleka angazi ukuthi ukhokha malini bese ufaka imali. Bese uthi ke hey ukhokha malini usufakile okuthile hawu nje mfethu uvela ubuze nje hayi ngambuza wrong ubulele yini ngibulele bami abuza omngcono ngicabuze mina ngizokhokha ngizokupha ngiphe ngibulele ba ibele sawubona mnumzane yebo bakithi hawu ubusathe ngilele buza kahle phana wasubuza athi uyandlengula buza kahle hawu manje ngicela ukuzibulele yebo bakithi hawu hello budi hi ntombi manje uyafuna uview once ngicela ugcine nje lo view once wakho angifuni uview once ngifuna uview mo no view once nje fusek no view once wakho nje manje la kumele ulethe into hey Madleka hi right a dose of ibele cele ukuthi hi sineyinkinga la wena uzositshela ngo view once senda into mfethu kube ukuthi into engiyibona Monday to Monday alukho lamahala uzosenda uview once hey mfethu nje manje ungazoncunuka ngiyaphila hamba kanjani ubani umabonhle uthi ave ukhuluma kamnandi Dleko mshana ka Mdeshi hayi cela ungithengela imoto khona abakhuluma naye ke la kuthiwa cela athenga imoto ngizochecka ku inbox mangiphuma la ngiyabonga mawuthi ulisendanga mawalisendanga hayi ngathi ungashona ngoba angazi washo nje love your voice thank you njani yaphila yalethanda ibele Madleka mfethu ngithi zami yonke Molo put it. Yo, what's up, good people? 10 minutes after 2 on a beautiful Saturday morning, man. No. Beautiful Saturday afternoon. Niyaphila. Sasa kumele ngiyesontweni. Awumfuna umakoti? Hayi. Sisi? No.
Hawu, ubuza umbuzo oright ke wena. Kaizer Chiefs. Uyabona nje ukuthi lesi simali lesi. Hawu bakithi. Sihamba neKaizer Chiefs kuphela. Yes. Inkomo noma ingemumva lenkomo. Hey angikuzwa mina. Ave kumnandi ukukhokhela irent. Awudlala uTero dance ngabe ngiwakini. Uthi ungakhuluma nami kanje wathi vele awudlale ukhohlwa. Wangibona mina ngidansa ko live. Hayi. Anoke nize nasegoli. Mina phethe angeke ngithwala ikhanda lami ngingamenywanga khohlwa. Mina uma Madleka ngiyaku-invite uyezwa. Nakho khona, nali ikhekhe, nali ibele. Uyabona? Uma vele phethe uthi waze egoli ngingaphi lapho. Never. Ayihambi kanjalo. Specific sibonga. Ama rose nina phela. Ngiyakumema awu. Ayizaleli emhlajeni. Awungazi angikwazi le. Angisho ubani. Ngazi ukuthi ama rose giftani phela la mkhaphandeni. Hawu. Ekube khona ibele mfowethu. Hayi incipho bhoyebe lathi dots Sikhuluma la mfowethu ingadla. Yabo. Specific sibonga. Uza nobela athi uchatho bese uthi Madleka mi hayi. Nombulelo sibonge. Hawu nombulelo bakithi. Onombulelo bajwayele ukungaboni ke kodwa. Khona nje nombulelo esasebenza la National Library. Wayengaboni. Wegqoka ibuko wena ke. Wegqoka ibuko. #free Sudan. Manje awusho wezwide. Nje sesibuza nje. Yes. Uma usuzoza ngapha ngane wethu uthi Free Sudan 2020 vision. Nice. Uza uthi Free Sudan ngane yakwethu. Bubo ukho umnyakazo mfethu mina engingawenza mina. We can speak about it, yes. Kodwa ukho umnyakazo kodwa ezingawenza la. La kunabantu abangenendaba. Yabona nto la bonke labantu la akekho umuntu ozosho unendaba. Kodwa uma uthi Free Sudan bangumayize bonke. Uyabona? Izinto ezikanjena you introduce them as conversation. Uthi Madleka mfowethu ubuye wayizwa indaba enzeke eSudan. Then we speak about it and then people get informed. Usufika uthi #free Sudan bazowazi ngani abantu. Sweetie, thank you so much. Yes, thank you sure. If you want something to be effective, introduce it kahle. Manje mozovela ukubathi umuntu uyamchatha nje. Uthi me. Hayi. Lutho. Wena wazi wena. Uswethi niyambona ngithi nganza wethu. Anithi ngiyambotha gift la follow wening. Please. Egamela ukuthandaza. Uswethi nje uNkulunkulu wami. Yes. Sweetie. Nyakaza sweetie. Awu. Sweetie. Wagcina kuma odd numbers. Nyakaza. But hey, hamba kanjani? Nobulelo. Wayethi. Zama job ebundisa. Sawubona darlings. Ngihle lapha endlini. The weather is so chilled. Hawu. Mathe. Sibonge uNkulunkulu wami. Mante. I was not expecting then. My credit score is 700 ngicela imoto. DM ebafo sikhuluma. Waze wajabula
ungasebenzi today mina owanini uphone angisebenzi namhlanje ngisendlini sawubona congratulations thank you so much dedela ama rose yonke inhlobo ye gift tebotso is it ukunda nini une backup account kwenzakalani lokuqala mhlawumbe bakuthuka abantu bakublock ngoba uzongokuthi ngikunda nini manje uzokuthuma abantu ukuthi bo report i-account yakho uzophinda ube nenye futhi i-account uyabo ukuthi uzoba nenkinga into engekho kuwe mfowethu uyeke udlala ibhabha phela hayi sawubona mkhwephandeni wena lapha mkhwephalakha angazi ukuthi yini kodwa nje sekuyigama lakho lelo bakhumalo sawubona ngiyazidlalela udlalo noba mngane wakho la bathu nabantu aba 153 nje manje mangibathi ukuthi aba report account yakho bonke labantu lapho yabo ukuthi kuzoba nenkinga so please respect yourself my boy I hope boy nombulelo sibonga maningi lamagama ngizobetha nje zokho ngibetha nje Ngikreni ngani yakwethu khamba kanjani wonderful ngizizwe phela mangikhuphula ivolume bana yodali sawubona hawu Nandi Queen Nandi hawu ungayeki Nandi cinda noma 5 more please of hand hearts Nandi my dear uphila ukhona cindezela that one 5 more please Nandi hawu bakithi Joe khamba kanjani uThumbu hawu igama lakho uThumbu as in large intestine Thumbu ya ke Thumbu igama lakho weze ya Thumbu njani mkhaba yaphila hawo okay intestines kodwa nawo mfowethu hola lapho African_gents in la jeans hey bawena nathi namagama alikhulu sawubona hi Makhumalo ama hand heart uNkulunkulu wami nama rose nguneli hawu uneli hawukhumbu ukhumbu futhi awusena uThumbu hayi ivale mfana Asanda sibonge Asanda yibo oh acapella group all right baf njani manje ngiyaphila Khoslow hayibo Khoslow Khoslow hayibo hello hi Thobile futhi manje akonjani kindly please wish me the happiest birthday namhlanje nawo kodwa isilungu sakho hayi bu right athi uqhubeka ngesizulu lento le ya happy birthday wena mkhwapha hey oh kholiswa oh mina ngithe Khoslow sorry I wait thank you for no worries man ama rose mntakababa uba mntakababa okuhle hi mntakababa hi mntakababa hi phela ngithi manje ngizamqanda angisakhumbula sihlobeneni ngitshele angazi phela la kusihamba kithi hey Madleka kuhle lapha ubani chaotic honey yes iqhamuka ngaqanjwa omkhulu nje hawo
Sweetie, hawu bakithi. My God. Yabona ke manje you are making me happy by doing that. Ungayeki just so a video of uyaphila bhuti wami yebo hawu. Fosami lo muntu. Sihlobela kanjani mfowethu yabona manje uyangidida man. Good day. Yabona lapho nje. Yabo mhlawumbe besohlephana nje uzothi sihlobene ngiyakwazi mina angikwazi mina mfowethu ngikwazelaphi. Hayi. Undangimazi mina. Sweetie. Hawu bakithi uNkulunkulu wami. Sweetie ungayeki. Personalized to fit you and your career. Sweetie lo mkhuhlane. Awu sweetie lo mkhuhlane. Awu bakithi. Ubhala usweetie lapha lo mkhuhlane sweet dathu kuthiwe sweet lo mkhuhlane sabona but awungeke unama yehlisa umoya mawuthaya phezulu uthaya yonke sentence kodwa sweet awu bakithi biyela ngibona lapha ukhuwa biyela uzongitshela mina ngikwazi mfethu yeah celebrate Halloween it's kalogo hle oh but sweet lo mkhuhlane you are my sweet lo mkhuhlane here today you get what I'm do hola boot hola hi Jerry hello bakithi uNkulunkulu wami madleka hawu bakithi nokusi nina wengaza kwethu ama rose la nama gift is the very important keep on shelling yehlisa umoya no serious okuhle mfowethu angisakukhumbuli mina mfowethu yes ubaba nje wazala mina umfana wase ubaba ntombazana kodwa wena ngikwazi sawubona yey wena I was trying to say namazinyo amahle oh hawu bakithi yabo hey mfowethu uya la eSwatini ngitawubuya eSwatini umkhuhlane ngespring kodwa inyonga uyabona ongomiyayona madla mfowethu yes mina ngicela ukuthi hi sawubona mkhwepha wethu sefikile madam utshela bani ukuthi sefikile madam uba umadam la uzo report uyangidata manje ama rose gift here yomkhwepha how hello uthi yena uma angimazi mina lo muntu ngazi ukuthi nje ukhwini yini hey mfethu mina vele sitokubekela amatshitshi netimfombi mfo angifuni ntombi nto thina sikucela esikhaweni idlekuzeni ngiyeza esikhaweni ungesabi camkhwepha waze waneglow nginjalo ke mina nginjalo nje and I repeat molweni mkhwepha nation awubakithi nonke la nimkhwepha why well the thing is why I feel ntombi the thing is first it's like there's a price tag kulashanisa yes usigcinile usiphathe kahle good for you yes but manje kubantu ne price tag ayi ufila athi manje mawuthola intombi into uthole into yokutholwa hayi mfethu hayi yabo you make people abanye abalahlekelwa umntombi babo angathi manje bamoshile
kanti abanye banokubezwa yabo izinto kanjalo. So nje mina mfowethu ngiyehlisa lapho phoza yami. Wes uthatha umuntu ombakho umuntu la seniyaxabana kusasa ethi ha wena uyinja wena umuntu bami mfowethu nje uNkulunkulu wami cha angisho ukuthi uma phela abantu abafani angisho ukuthi abantu bafana yabo but abantu abafani so nje ukubalekela umsindo sweetie all the best with says in new month, bro. I took your advice and I'll be hopefully and keep putting for it. Please do so. Hey, it's long for us by the hour. But let's do a minute and Hi. So give a yeah, but yes. Hey, because manje baningi osisla abaqhosha bomntombaba abafundile osislaba. Unesitifiketi sokuthi nje uyigcinile wangalala abafana akafuni ukufunda uyafeyila futhi njalo afika umuntu la ohobhozwe wezwa othanda futhi othandayo lento le uwenza udokotela uyafunda nje uzoba udokotela you understand ngisho so lento yokuthi usiphathe kahle siyabonga kodwa funda I know I have a problem bafana yabo funda mfowethu mina mfowethu nje moyintombazana ungafundile angikufuni inhlobo angifuni ukuthi uzubhenga kimi uyaplana usuka nje uNkulunkulu wami ngoba uthini wena angikufuni nje mina yebo awufundile la uyisikhwehlela nje uzositshela ukuthi oh my god ngiyintombi into ngikubekela intombami hayi yes no mfowethu be educated for me education is very important sihle hawo bakethi yabona ukuthi mangena sihle uyazi ukuthi kumele enze intombi nje le ngiyithonjile lapha sike siza izake sijole nifundile endiyaphangela alright sizojola yabo simple mina ngazi ukuthi honestly I believe in education yabo ngizoblock away question mark ephezulu ngisho mina nganza wethu education is very important to me yes it is very very important angisho ukuthi umuntu engafundanga it's yabo but for me Madleka imfundo ibalekile asikese ukuthi uzophumelela ngayo noma ngeke uphumelele ngayo that's a different conversation altogether kodwa on basis of knowing things and be versatile in terms of holding a conversation with an audience when we speak about academics kumele uyazi usazi sothi sakho yebo uthi hey kodwa mina ngazi bila hey so check up Google ay ngeke bethe yebo voice ngeke yes mawumele uprove ama facts you have to go the simple things like izinto ezenzana emhlabeni nje awazi lutho wena yiyo le gengele ozothi mase ukhwehlela endlini senishadile ethi yaza kumele asiye lapha kuba umthethwa eyosenzela ibozane yazi ubonke la ngiyafa phala kumele abe ngesibhedlela ngine-medical aid kodwa umuntu ucabanga izangoba zangakubo uvubona ngiyashona la ngiyashona kumele bathu yazi ube nomama nje phela imama nje yabona nje imama elifundile imama yazi no hey take all the mutis and yabona kuphithizela nje imama lithi take this car let's take my husband to hospital go drive we yes agijima umama agijime aze yongena lapha mefike esibhedlela futhi engalokho etatazela ethi we are here to see Dr. Msweli or whatever yabo we're here to see Dr. Msweli my husband is not feeling okay nje hayi ukuthi sofika la ngiyashona lapha emotweni usazothi thokoza mkhulu thokoza esikhulelo baba mkhulu uvumani bo siyavuma ngiyashona lapha mina
Hey, let's say, hey, useless. Walaikum assalam. Thokoza khehla. Hayi, angifuni le nto leyo mina. Yabona. Phela umuntu ozothi shaya imoto manje. Ingakho ngithi mina ilete nje libe nelicense. Likwazi nokushayela. Yes. So lapha esibhedlela mase bathi, "Oh, okay ma'am, we'll attend to you. Please sit down." I didn't know. We are paying this facility for our health. Yabona mfowethu umuntu nje we are paying, we are waiting for Dr. Msoli. He must come here now. I won't lose my husband. Well, go to the file up and drip. Finish. What about Ngozovele? Yeah? Hey. That's the thing showing guys. Well, lol, a well-educated woman, not just well-educated, because you can be well-educated and not be able to articulate yourself. Who knows how to articulate? Who knows how to hold a conversation? Yeah, one. I'm not arrogant. I'm soft. Most of that, manje usukhoni la yes hayi mina nganqaba relationship lapha ethu intombazane enhle intombazane le yes enhle dark beauty ngathi mina mfethu ayingeke yabo ngathi mina mfethu ngeke kulunge mfethu wena uyathetha mfethu asikakabonani nokubona kodwa uyathetha ngathi ayingeke mfethu asiyeke yabona nje mhlambe sajole iviki ngathi mina nje no mfethu ayi yabo mfethu uyathetha uphethu hayi ngeke hawu ungayi ungeke efonini hayi ngathi yo hayi umcoka vele umfati lo funzile ungcono uzifihle mfethu kodwa usungathatha izisuka hayi yabo mina ngaza wethu into nje kumele uyazi ifoni akinaka kakhulu mina yes uma ngina-iphone uthi ngi-TikTok ngifundela ama-comments nje kuphela wena ubhala i-message ku-WhatsApp uje ngizophendula now mfana khohlwa yabo usuzolokhu-ke manje hayi mfethu mina ngiyabona ukuthi le nto ngeke izilunge mina futhi mosho njalo ungisizile in fact manje ngiyabona futhi ngeke izilunge ngithi nami ngiyabona yabo mina hayi yes nokho wena uklingi lokho kunyanyisayo angisawazi nokubhosha uwe hayi kahle ngiyangapha sikhwehlela ndini no mfethu no lento mfethu ngaza wethu ngeke uyiprincess mfana ngiyabonga yazi le lento engisho ukuthi mina ngeke ngilunge yazi athi ngiprincess ngaza wethu ngiyasho ukuthi mina lokhu cha nina ngaza wethu nifika with your past trauma of relationships and you want to carry that same energy into the new relationship. You're not actually giving the person law also relationship to actually evolve and know the person. Yabo? And see if the person can adapt to you. Umuntu mase kuthetha I know mfethu angiboni ukuthi kuzolunga bese uthi nisho njengoba nisho ukuthi princess. Yabo? Why? Because umuntu you're not giving them a chance to actually adapt to you. Ufika wena la ukuthi usiphala othandana naye wakumosha mawufika lento yoqala oyenzayo hamba le phone phendula ama-DM anthi yabo ulimele awupholile enhlizweni uzoqala i-relationship awupholile sawubona mkhwepha nangu mkhwephakazi sawubona-ke mkhwephakazi yabona boss hello Madleka hi udingeka vocabulary not umkhula ehlekisi kodwa ke ukhona yena othandana naye
umathanda kusho listening skills are very poor sengichaze kangaka mina ngithi uma uzongena ebudlelwaneni awuyeke lento yakho lento okungathembeki nokungamthembi umuntu le kude lento ejealous ishele kude lento esikhwela ushele kude qale relationship nomuntu kahle be introduced to the person, let the person introduce themselves lento ukuthi hayi ngisaxoxa umuntu athi mina ngikuthanda ukuthi ungayithathi yonke lento leyo ungabuza phela because for conversation eqaleni kodwa true definition of a person goes as into kuhamba nindawonye yabona building a relationship then subona nje kahle kahle lo muntu lento akayithandi lokhu yakuthanda lokhu wathi akakuthandi but uyakuthanda ukuthi akathanda ukwenza njalo yabo usuzobambelela ke wena ukuthi wathi akalithandi itiye mase umbone iphuze itiye hayi nje unathi awuthandi itiye nje wena yezo nto le wathi wena nje awuyu ukuyogroova nabangani bakho manje wenzani uyaphi manje uyayizwa nto le you're not giving yourself time to for a person to actually introduce themselves. You understand? Ingakho ngazathi imjolo yeni ingalungi. It's because aniziniki isikhathi sokuthi umuntu azintroduce kuwe. You come with expectation. I was expecting you to phone me. I was expecting you to text me. I was expecting you. Meet him when I don't expect such. Give a person time. As isikhathi sami. As an introducer, you are also introducing yourself to them. Yabo. Yabo nje mina ngiclean Nkosi yami. Yabo. So mozothatha wena into uyibekela, uphinde uyibekela, ngizokuqoqa kahle ngibe. Nawe bona okay shuthi into ukuthi kahle kahle iyam irritate. Yabo. Abanye benu ngazi nje ukuntshela nje ama relationship aphele ngokuthini wathi ngamanuku. Yazi umfana bona hayi ngeke ayikho into le. Nuku this one. Yes. Nathi machini. Well, awushidabi. Unama under 3. Into bazani ukuthi hayi ayikho into le. Yes. Irresponsible for induni yakhe. Udlunga kaXubi avela ibo into bazathi ayikho le nto. Ibo bathi ayikho into le. Yes. Khona make it exactly. Yes. Mase lokhu ubekezela yini ubekezela lemjolo akubekezela emjolweni umtshele nje umuntu udayi cha lokho kuyabhedla ke lokho all the way from eSwatini amaswathi maningi namhlanje la sanibonana lugotso kimi ngithi mina nganza kwethu yadansa lapha ngani yakwethu hawu ngiyakutshela nganza kwethu uyabona nina ukuthi vela abafana bazi bafuna no uyazi umfana ukuthi ufunani I'm telling you. Do you think indaba ka Faden said is crucial for a relationship? It's not crucial unless if you guys actually have into ukuthi nifuna ukuya phambili and you'll trust each other to then do a companionship. Yes. Okay, but let's actually push this together. And let's have a division of labor. Landly, you do this, I do that. Yeah, well. Kubo ukuthi companionship benefits no two. Uphethwe nguwe lokotho. Abafana bayazi ukuthi bafunani guys. Inethi nje abafuni nina. Yabo. If Faden said is not a problem. Mina ngayenza mina if Faden said. Yes, but it must be something that we spoke about kahle. Hayi ukuthi ufika namhlanje uphatha iskip uyasibeka, ufika kusasa ushiya ubra, kusasa ufuwenza ushiya in. Yabo, you didn't communicate kahle. Khuluma nje kahle nje kube clean mfethu. Because sonke sisebenza for example lasithi nje lie down. Mazweni lie down now usebenza lie down and you like ngazini mfethu. Because they about that how about we agree on something? Unless ke mfowethu uma ukuthi ke uyabashintsha brother sis namhlanje uzofuna uya kuThemba uzofuna ukuya kubani uyabona that's a problem. Nawe brother muthi namhlanje uhlephula unothando kusasa uhlephula ubani yabo then uzoba nenkinga lapho ngeke uhlale phela ngithi la uthi uyafika kanjalo yabo then ke bese nivumelene siyaqala usukhokhela irent
omunye ukhokhela ama utilities kanjalo. I wish you were my father. How ngakubona eAfrica Land kukhona into esiyipheka eAfrica Land beyond the lookout so nje nganza kwethu ayikho into wrong lapha ukuthi nje conversation must be very direct yabo nina ufuna ifat and set and ufuna ukubenefita kulo muntu lo awufuni khokha rent usuzohlala ingane yabantu isikhokha rent iyaqothuka ingane yabantu la wena ubusy unwana nehappiness yakho le ulokhu get ready with me guys so yeah inkinga ngeviolence is that you become too comfortable umshado ongasenzi no yazi ukuthi mfethu it's not comfortability isilungu that's a problem. The problem is lento ngisho aniqala conversation kahle ngalento le mfethu do you have any intentions of being with me for the rest of your life? Yeah, because if I give myself if I let myself vulnerable for you ukuthi ngizohlala nawe endlini and do whatever and do duties that have been idolized as ama-duty onkosikazi yabo it's not a duty anyway but idolized as ama-duty onkosikazi will you have interest ukuthi egcineni ekhaya yabo ukubeka nje kube clean umtshela mfethu ngikubuza ngoba ngiconcern anginankinga nokuhlala engihlala khona anginankinga nokwenza ini but I'm very concerned date with intentions yes ungadate nje ufuna ukulula ikhekhe nje futhi ungadate ngoba uya ovulate uthi oh my god mangathola umadlanga ucabanga kanje yo oh my god khuluma ovulation labo so sikuhlephule thina la sekuye kanjalo date okay ngabe umadleka uyadleka uyangithuza lokho mase kubuzwa insizwa hey yeah get there papa guys asingakhohlisana people date for many reasons yabo just let your reason be known ngiphule i-tripod ushenge uphule i-tripod yami ushenge so manje angina tripod yabo phone ayina battery man angikwazi ukuba live ngifake i-tripod ngoba ngibeke embedeni so manje but leyo nto engisho kanza ukuthi mina also with okay into engisho ukuthi mina date with intentions also with parents said actually discover a certain trait that a person has ama-traits unga-discover nisajola yabo you just be comfortable with them with the trait to a point where you can actually settle the person but ukufata and settle it's well primary steps of settling because manje more discover ukuthi umadleka uvuka xuba ashaya mouthwash bese kuyima wena uvela uvuke usuwenza ukudla awudluli nase bathroom uyicheke uyobamba ukudla uyabo ezithe kanjalo leyo traits leyo mfethu uyenza mina ngumadleka ngiyenza lezo zinto mina before anything else wena uvela usuke nje uyowash izandla uthinta amabhodwe you think one person will be comfortable with that yabo so now kumele into kumele uyibone sa okay he does that or she does that then how about then I work around adjustment to that yabo are you willing uyabona mina ngaba nemoto yazi ukuthi nganza ukuthi ngiyamove la ngihlala khona yes I find a cheaper place a 2 bedroom lapho kufanele ifate ngisathi nkulunkulu afi yabo Bala nje ngathi ngicanje nje niyibuke ngese ngiyibuka ngalo. Mawusayibona ngeso lo wothi nje ufuna ukumbamba. Hayi uyabona. Because bazothi hayi I want to familiarize myself with i-trait yakhe namanga. Ufuna ukubamba ukuthi uyajola yini. Uyakuthithela na. Iqiniso lihle nje. Yabona ngazi ukuthi i-problem yethu asikho honest kithi.
You have such a nice skin, Madlega. Thank you. It's even soft. Yeah. Soft, bo. Wena usuzofashela uMadleka uzohlala u2 days la. Mawuhlala 2 days la. Ufuna nje ukunaka ukuthi ubani ofonayo. Vele ubona ayikho into le. Ayikho nje. Yeah. Must it date with intention? Does it date with intentions of finding out or realize it? Just date with intentions of hoping for the better. Manje ujola nje la ubuthi iso lakho libhizi lombhedo wayeso uba kanjena manje indaba la kuwe ifridge yasiba kanjeni wayitsheka ifridge lapha ubani setsheka ifridge uyobona lo kuyabheda ayifeature ayikho la nina ke ninjalo nithanda indaba anilike anigift nimbongolo nje nganza kwethu hayi babhayini ayikho into le ningajoli ngezi khwepha ngezi khwepha la ngamandla khethiwe sawola khethiwe kuvuka abantu abade bafa okhethiwe babe gift okhethiwe asazi kwenzalani wakhalanywe nini khethiwe nimkhwepha nje NF Mjoli nithenge phela imoto yabo le nyanga ngifuna ngizibekele nje ukuthi mangadayisa 10 ngoba ngiqedile egameni elihle lokuthandaza unlike nje ungift futhi sendamile yazo unimkhwepha nje la hey ngifuna uyogunda inkiya manje lo mkhwepha logunda la izansi wangikhanda la wangigunda abhlungu ngaba nama ingrown badinga ukuthi hey Nkosi yami nje hey kumele nje legend baba bongenza kahle la ngase nginamaqhuqhuva nje la hey khethiwe uvuka kwabafile. Yeah, you also have beautiful hands. Thank you. Izandla engashuka insango uyayibona nje nawe lezi aziyilo ukuthi. Ever shot. Hey. Yeah. Angizazi ukuthi ngithini ngini yanibuka nje ngoba nale ngikhuluma into ngithi la ikhani la yazi nganza wethu futhi uyabona mathi khona umuntu engimbonayo la ngimrecognize la endleleni ukuhliba ngempama nje uthi awuMadleka ngibe ngikukhuphuka ngempama khatheshana ngithi mawungene kwi live yami wena awulike wena awugift futhi uthi hayi Madleka usathi ngithi ngithi kuze lapha ekhanda lakho kuvuleke lapha yeah. Ulahla usiko no bra it's not usiko namuhla cause awukhophiza sambe sihamba siyaphi ngenza wethu sawubona Thando konjani besigqoke ngokufana izolo sihamba siyaphi oh my God. Spiwe, thank you so much for that. Ama rose, niyawazi ama rose. Spiwe, awenze 500 roses ntwana yami ngicwale ngawo. Ngibona nje ukhona. Siyodlala nezinye ingane. Mfethu asambe mfethu. Esingamawele. Asambe mfethu. Yes, asambe. Yes. Kodwa makujenga ngirequest angiyi. Ayikho into engicazwa nje ayikho into engicazula njalo leyo yabo sawubona bhuti mkhwepha yebo semile ngirequest la
hey sho razo ngingapha mfowethu angicela ukhuphe kancane mfowethu bane attitude nalabo driver hayi ngobona hayi kodwa le Siphiwe tofoza 500 lapho awukwazi tofoza number lapho yenza nje Siphiwe yabona ngoba ugifta nje bhala lapho uthi 100 roses izovela ithi uphinde futhi ubhala uthi 100 roses kuze kube u5 tshela umngane wami sePitoli useJoburg ngathi ngikuSmith njalo mina ngisakhumbula mina nginesinemese ngapha uthi nesinemese Madleka ngapha ukuthi mina ngisakhumbula Madleka indodana mfethu mina angikwazi manje mina sengabuza ukuthi ubani kanti lokhu yale nale angikhathele mina manje sabona Madleka kanti awuthengi ngani eyakho usidayisela kangaka hey mfethu imali ayikho imali ayikho uma imali ikhona hawo ngabe nje mfethu hawo akube uSK labo bhuju hey kanye amaskani ngizokupha iGD6 into engayijabula awu kube khona ngaze ukuthi ngiyazi ukuthi ngiyangithanda kodwa angiboni ukuthi ngithanda ezinye into ngaze ngingiphi imoto hayi yes mhlambi ifoni hayi Madleka we love you so much mina mfethu la TikTok azi ngaphuwa lutho lokho yabo lokho ngama assets ngazi awu ngiyazidla futhi ngize ngikhona nawo hayi ngicela side out tonight ngicela side out tonight side yini side out uyangithetha manje ngaze wethu mina yezwa I'm lost yamkhwepha ya hayi ubuyela ngamhlabeni ngana ngiyaphethwe ngiyovakasha phela kodwa nje ukubuyela awu siye out siye asamba but mate I think she wanted to say sidle uzothatha mina ngeke uzothatha eThekwini yebo musa ukuthi deka mkhwepha but ma hayi yehlisa umoya mobile lezo calm down bese ubhala ukuthi buti Madleka yes yehlisa nje umoya ungathathazeli calm down yes mawe boys sibonge lapha eRose umoya phansi ungasabi ngiyaqala ukubona ilokhuzana iIris yami namhlanje ngangigcineni ukubona iIris yami niyazi iIris abazi neIris yini uNkulunkulu wami niyazi ini iIris kodwa abazi uwenzani for nje ukuzijabulisa mina ngiyazijabulisa mina kusami leli line namathela linani walaphi neTheku because mina ngise Howard hey wazobuza kanje yena man hello Thando sethu hi ngathi ngidinga ama-plate namuhla lama-plate lawa ane-curve encane e10 yabo ane-curve la phezulu othi kube plate bese kuba ne-curve encane e10 lama-plate labenza ngayo content anti thina sazobheseni thina ngithenge ama-plate lawa awu2 iSundowns yawo namhlanje kumele mina ngicela ukuzokugunda le dread khona into engifuna ukuyibona uzodleka sizwezwe into ezowenzeka nje lento lama idea onawo ukuthi ufuna uza la uzodleka nje ipento
Izingcabo zisabambele mina nguzwa fani. Ngifika nje futhi. Ubhese ungoba umhlaba hawu ngihlezi ngisho mina ngazi ukuthi ngamhlabela ingaka. Hey. Khona umuntu opheka ichicken, le chicken ayiwashiwe uyayizwa nje thina kwisikhumba. Khona umuntu opheka ichicken. Funda ungashesha hayi izingcabo zani. Lama khekhena anezinkulumo uthi uma uselithintile umuntu ukubuza ukuthi wathi away hayi angilifunda lo khekhe lelo. Jika nalo. Jika. Hey. Angidlo nje futhi ikhekhe peace of mind. Yes. Ulinephule nje futhi ukabhlungu. Futhi linezinkulumo. What are we? Can we be? Ay, what hey. Futhi jika. Hey. Hey. Futhi uyabona nje mone inkulumo useke. Phuma nje. Ngiyakuthanda namba yithi. If ngifuna ukuchecka ukuthi I qualify for a car, it won't affect my credit score. Ungacheck. Thenga imoto. Whereas be sure which car you want or get a salesman like Mahleka qualify you for a car. Qualifying is me asking questions. You know, why do you need a car? What do you need the car for? What kind of car are you looking to buy? Then CMA sends the application was it's okay. So check on our budget. Why do you need the car for? How much you're willing to pay? Somewhere on top. Isn't there? Then send the application. The application won't affect your scoring. Kodwa. Ugo check ego demand. Ucheck send him on. Into ilula. What are we EKK alizwe. Futhi nina ngazoshes ninezinkulumo zekuzini kangena uthi useka hayi futhi ilokhuzana somdala. Wentani lapho. Vele ngifuna ukuyithenga phela ngicela ungidm ungishele number yakho ngizobe sengikufonela. Wentani lapho uvula amehlo sindizwa. Musukudlala ngami. Open. Ngilive nje. Awu wasadlala ngami awu. Hey. You must stand up, Dlovu. Hey. Yamkhwepha. Hayi, alright kodwa. Awu bakeshe. Uyangazi nje mina. Phila njengosheleni. Somdala ngisali lion yami mfowethu wangithembisa lion wena. Yes. Alright. Eish. Angikhathele kanje. Amanephu ngazi ukuthi ayingozi amanephu sizoshona. Hey. Uyazi mfowethu sizoshona kwinephu. But we size 40 hayi lotho, not size 40. Size 40. Hayi. Ngikhokhela igym, ngazi kwethu I'm proud of myself. Ngikhokhela igym. Hey. Ngikhokhela igym. Bekumele ngiye namuhla ngiyanga. Fitness company. Oh. Hayi basho. Mazleko right. Ngi-right. Ngikhokhela igym. Bekumele ngiye. Uba ngizobona kusasa. Ayo trate. Hey, akuhleke. Yabo manje kushobile manje. Hey. Bese nganzathi ngikhokhela. Well, bengiya kule gym ngisafunda yabo. Ngisafunda la eThekwini. So I just got there abagents. I lost the card and I want to renew the membership. Yabo. Excuse. Then base bathi okay. Benza. Kodwa nje bekumele ngiye namhla ngaya. Mina ngaphumela ngayicheckers ngawathenga obacon, ngawathenga izinto nje ebeyishoda la ze breakfast. Yes, nga-eda lana lapho ukudla. Ngase ngithenga osamusa.
So jima mina mfethu ngisho ngalo mina ngizojima iKFC ngiba manje ngithi ha ngithi kunzima. Hey kunzima sisomdala kunzima. Yeah. Sekumele ngibe nomgqomo lesigubhu lesesikhulu. Leso zosiphatha futhi. Uhosi. Bese ngiba namathayithi. Into ezokumincisa izinqa sivelele. Yes. Futhi la gym lapha na futhi bangijima lapha e-fitness company. Abane. Isiyaqala igame hayi lo mfethu ngeke ngiyibuke. Ngizobuyisa iphakathi nje. Ngibone ukuthi kanjani. Yabo. Kodwa nje isifiso sami ukuthi win iSundowns idliwe iPirate. Isifiso sami lezo. Yabo. Otherwise, good people, it's been a beautiful afternoon, man. Angichachile angithi niyabo. Babulalile ilokhuza yami. Tripod. Kesba Kesala signing out. Sibonge. Sengembe.